UJesu Kristu uyiNkosi, uJesu Kristu uyiNkosi, uJesu Kristu uyiNkosi. Ngiyabingelela ekhaya kwaNsibande. UJesu Kristu uyiNkosi. Ngithi nje angizodlulisa nabo ubufakazi emva kokuthi ngilalele inkonzo la ukhuluma khona ngamaculo. Bengiwumuntu ngingena ekhaya lwezi, bengiwumuntu obengathandi ukulalela amaculo, bengiwasheshisa ngesipidi, isipidi lesi se-voice note, ngisheshise ngisheshise. Ngingathandi nje ukwalalela nami angazi ukuthi bekuyini. Kepha manje sengiyathanda ukuwalalela amaculo. Bengihlezi ngiwalalela noma ngangibuye ngingezwa ukuthi ama-lyrics akhona nithini kuwo. Kepha ngabhalela usisi wangifaka egruphini ngamtshela ukuthi yazi kunengoma engiyithandayo ekhaya lwezi uma ngilalela iy'nkonzo ethi hlengiwe ngegazi lemvana manje angiyizwa ukuthi ithini. Wangipha-ke ama-lyrics akhona. Bengihlezi ngihlabelela-ke le ngoma, ngihlezi ngihlabelela. Ngisho iy'nkonzo bengiwumuntu odilithayo iy'nkonzo, kepha kuhamba kuhamba sengithanda amaculo bengingasayidilithi iy'nkonzo. Sengidilitha iy'ngoma ze-gospel lezi ebengihlezi ngiyi-download-a, ngiy'dilitha lezo ngoma. Ngibuyele ey'nkonzweni ngilalele iy'ngoma. Le ngoma ethi hlengiwe ngegazi lemvana, ngibuyele ey'nkonzweni bese ngiyilalele ngingasayidilithanga. Sengazi ukuthi enkonzweni ewukuthi ebhalwe ukuthi ngizothola ingoma ekanje ekuqaleni noma ekugcineni kwayo inkonzo. Bese ngilala ngawo amaculo. Ngolunye-ke usuku ngathanda ingoma ethi uJesu uyiNkosi ephakeme. Noma ngingayizwa kahle kepha bengiyithanda, ngihlezi ngiyilalela ingoma, ngihlezi ngiyilalela. Ngolunye usuku ngiyilalele le ngoma ethi uJesu uyiNkosi ephakeme. Ngalala ngilalelile ngalolo suku ngezwa abantu begcwele endlini engazuthi bayayicula. Belokhu beyiculile nje beyiculile ngaze ngavuka ekuseni belokhu beyiculile. Angikaze ngiphaphame kodwa emadlebeni ami ngangilokhu ngiyizwa abantu beyicula le ngoma ngavuka ngikhululekile. Kungathi khona into enkulu esukile kimi, ngikhululekile nje nginokuthula nenhliziyo yami i-right nje. Nginokuthula nje nomoya ungishayela ngenye indlela nje nginokuthula ngikahle. Ngamtshela usisi wangifaka egruphini ethi mengilalela iy'nkonzo, iy'ngoma zey'nkonzo ngiba nokuthula, ngiba nokukhululeka nje. Ngiba nento nje umzimba wami ubalula kuba nento engazuthi khona into enkulu exathukile. UJesu Kristu uyiNkosi, uJesu Kristu uyiNkosi, uJesu Kristu uyiNkosi. Ngiyabonga. UJesu Kristu uyiNkosi baba. Ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu akubusise. Baba uNkulunkulu ngenzela isimangaliso kuyo nje lenyanga uDisemba. Kwavele kwaphuma isimemezelo nje la. Kwathiwa kunomuntu okhona la endaweni ungena ngakuyamnyama. Mfana nje usemncane uzalelwe phambi kwethu umfana uvele nje wayesigwili singasazi ukuthi sisukaphi. Ayikho inhlobo yento angenayo, o-Tab, o-grader, amaloli, ama-truck, kuyisigwili engasazi sichaza sithini. Okay. Lo mfana uhlala njalo uma kuDisemba ahlabe iy'nkomo ey'ntathu noma ey'mbili abize umphakathi kuhambe umphakathi uyodlala ama-take away udecorate abelungu laphana ungaboni into esuke ilaphaya amatende akhona angamaglasi. Hhayi-ke baba kulokhu ke shuthi kuthiwa-ke kulokhu okudlule-ke wabona-ke ukuthi abantu sebeyayithayima lento yakhe abangafika kahle ngonyaka odlule. Hhayi lo 2025 lo 2024 ngoba ngo-2025 beseshintsha-ke ke manje-ke kusenzelwa ogogo-ke kwathiwa-ke kwakhulunywa-ke kusho kwakhulunywa nenkosi-ke ngoba iy'nduna zayikhipha amaphoyisa ehambe ngena emizini yethu ebhalisa amagama ethu ogogo ukuthi kufanele kuyomukela ukudla lapha inhloso. Hhayi-ke lifike-ke nephoyisa la ekhaya lithi mina nje cha angiyi mina ngifuna ukudla kwalapha. Avese-ke ubaba-ke inkosi yekhaya la ekhaya ivele ithi hhayi thatha iphepha lapha ephoyiseni libhalise igama lami ithi iyohamba yona iyokuthatha ukudla. Hhayi nangempela kufike umhla ka-20 lowo-ke 20 December ahambe kubaba bayihamba kubaba ayisale ngikhuleke emva kwakhe inkosi lokhu kudla oh ubaba engakakuthi ebusuku uNkulunkulu avela amkhombise lokhu kudla kuyisitaki lapha neduze kwe-room divide ngibona inyoka iphithizela phezu kwakho inyoka ebrown enamabala amhlophe lapha ethanyeni. Eyi ngithi ngathi bengizokhuleka ngoba ngikhuleke khona lapha e-sitting room ngo-12. Eyi ngiyikhuza le nyoka ngithi nkosi bemvele ngishiye ukuthi ukudla kwenyoka kufuna ekhaya. Ayi kusekuseni nje avuka ubaba ngovivi khuthela ukuyolanda lokhu kudla. Hhayi avele ahambe alede ahambe-ke ngisabe ngikhuleka ngithi inkosi ungavuma nje ukuthi kuze ukudla kwenyoka la ekhaya kuzophekwa yimi noma ngizokukudla ngizokupheka lokhu kudla kwenyoka la ekhaya usungikhombisile inkosi ukuthi lokhu kudla kwenyoka ngempela. Ngathi inkosi wena wayiqamba indlela ehlala ngayiqamba namanje ukuthi wenza njani ngalokhu kudla. Hhayi bahlale kuze kushaye u-3 ngo-4 wangifonela wathi heyi dresile la ubizwa ngegodi ngegodi kodwa sekuqala nathi uyabizwa oyethi wadi manje base kuwa 10 sesibizwa nathi hayi ngicabanga ukuthi nawe sesizobizwa lakho igama ngithi mina yebo hayi siyobona ngawo pho uzobuya ngani na uma ubaba azothi ukudla kuningi na wathi ena hayi bayadilivelana yena umnikazi lo ukhipha ukudla ukhipha iy'moto zakhe ziyamdiliva ziyombeka emakhaya awu kunjalo naye hayi balucingo hayi ngithandaza ngithi inkosi nakho ukuze ukudla kwenyoka awu nangempela. Uthi ubaba asithe simbone wayengena sekoshaya o-six, seqala kwamnyama, ayengasakhubekile, akaphethe lutho. Yini baba na? Wabuya ngezandla na? Dawo vele nje ngabiza, labiza igama lakho, ngaya laphana. Mase ngifika laphana, avele umfana ngise eceleni, wabiza abanye abantu bethatha amaglosa, bewathatha amaglosa. Kuthe mase kufika kumina, sekubiza kumina, bathi manje ukudla kusekho futhi nje, isibalo ena senduna lo yakhele sesenele lokhu kudla, akuvumelekile ukuthi kukhishwe okungaphezulu ka-200. Njengoba kunikwa abantu nje, abantu abawu-200, akasikhiphe ongaphezulu ka-200. Akangakuthola kanjalo ubaba, wabuya engakhubekile, engakhubekile. Sakhuleka baba, sambonga uNkulunkulu. Kanti ngikhuleka nje mina nomlenda, ngixoxela umuntu, ndodakazi wami lona ukholwa nawe, uyakhuleka ngale, akakufuna ukudla. Abafana bami la ekhaya engihlala nabo abangakholwa, kanti nabo banqumile, ubaba bambonile khona ushayela iy'moto zomphakathi, uyafika ukuthi wema ubaba uma efika nalokhu kudla, umhla uphekile nje, ungitshene ma ngeke ngikudle mina ukudla kwasenyuka, akwananani kufuna lokhu kudla naye. Hhayi, kube kanjalo-ke baba-ke, ukudla sangakuthola kanjalo, asikutholi kanjalo njalo baba. Like asinalutho into okuthiwa ukudla, hhayi ukuthi mhlawumbe khona esikuthembile ukuthi mhlawumbe ena kukhona ukudla okuzoqa, kodwa ngutshela ukuthi baba uNkulunkulu bantu ngifuna uletha ubufakazi nje, baba, ngibonile ukuthi u-3 minutes angeke uzungenzele lutho. Uvele uNkulunkulu wangenzela isimanga, wathinta iy'nhliziyo zazo lezi iy'ngane, zavele iy'ngane zakuthenga ukudla, kwagcwala umuzi. Angangazi ukuthi kwenzekani, hawu, kwenzekani, ngoba lezi ngane noma zithenga zithi gwasha gwasha, ayithengi ngendlela efanele, kodwa kulokhu zakuthenga iy'ngane ukudla namanje khona okungavuliwe baba. Hayi, uma ngisamangazwe yilokho, ngoba kuthe ey'nsukwini nje kuze inyanga kaDisemba noma bekuphela November, ngavele ngashawa into ngisensimini, lokho ngihudula umlenze, umlenze iy'ngane zingehlisa, zingenyusa kodokotela, sengibuya ngisho esithenga umlenze ubuhlungu ngale ndlela engayazi, ngisebenzisa imikhuleko, ngenza yonke into. Awu, kuthe ngesonto njengoba esontweni ngangayile, esontweni leliya sonto likaKhisimusi, ngibone kufika abafana abawu-two engikhonza nabo, abanye baseThekwini, omunye uzalwa ubaba umfundisi wami khona. Awu, bavele bafike-ke bezokwenza inkonzo khona la ekhaya. Hhayi, sibe nenkonzo engasuka umphathi. Uma sebeqeda inkonzo, avele athi lo mfana asondele kimi, athi, ma, ngicela unginikeze ena i-akhawunti yakho yase-Capitec. Angimazi ukuthi ngoba ngine-akhawunti yase-Capitec, ngithi nayi, ngizokunika inamba yami le evele ngisebenzisa ngayo, wena nifundile vele uzongena. Bese ngitshela ukuthi hayi, mhlawumbe uzongipha i-drink o-200 noma R100. Basithi ngithi ngiyabheka efonini, ngibona u-five nozila abawu-three baba. Eyi baba, ngithanda ngimbabaze uNkulunkulu wakho, lokungaba khona emhlabeni, akaze ngiphiwe umuntu imali engaka, ngisho umyeni wami engimganile akazange ngiphe imali engaka, 5000 baba. Ngithi ngifuna ukubonga uNkulunkulu. Yeyi, ngavele nganquma, ngathi, Nkosi, ngicela nje lokhu kweshumi ngikushiye ebhenke futhi ngikusentabeni, ngoba izinto zonke zami zivuleke ngokuba ngingene ekhaya lezwi. Zonke izinto, yonke imimoya ebingihlupha la ekhaya inqotshwe ngenxa yekhaya lezwi, zonke izinto baba. Angazi ngachaza ngithini. Ngiyabonga, uNkulunkulu akubusise. Ngisendile naleyo mali yeweshumi baba, eyi, ngisendile u-500, awuthola u-5000 baba. Eyi, ngiyambonga uNkulunkulu baba, usifundisa kwakho ukuthi sibe ngcwele phambi kaNkulunkulu, sizingcwele, ngisho amakhaya ethu singcwelise, ngisho yonke into thina. Awu, ngiyabonga baba, uNkulunkulu akubusise, ukumlalela uJesu akubusise. Siyacela ukuthi akayenezele iminyaka ingani oMose bafa sebeno 1000 neminyaka, kodwa behamba bengakhahlekile. Sithi nawe uNkulunkulu akakwenze ube musha usuku nosuku, ungagugi, ngisho isicathulo usigqokile, ngisho ingubo uyigqokile. UJesu Kristu inkosi baba, amen. UYesu Kristu inkosi, tata. Ndiyabulisa ngelihle igama lenkosi. Tata, ngalaa period le kumane kuvulwa kuvalwa iinamba zasekhaya lezwe apha kuWhatsApp, into eye yenzeka apha kuDisemba kanye, kusebusuku, not before ndilale uba kusebusuku, kusebusuku nje, ngelo xesha ndiphaphame ngalo, ndiphaphamile ke, ndiphakame ebhedini, ndiguqe, ndiphakamise izandla, ndiqale ndikhalise umthandazo lo wamaRoma. So ndithi ndawukhalisa lo mthandazo wamaRoma, as uba ke usitsho, Nkosi uJesu, njalo njalo, nam nditsho emva kwakho, ndive apho kule ngalo yam yase-right ukuthi ndive tata ukuthi kukho uyayibona mos inyoka xa ime, masithi izisongele ekhunini, kodwa ke kuloo nto inde noba yintoni, so iyaswabuluka ke ngoku, iyasuka. Ndive kwenzeka the same thing uba yabo nantsi inyoka isuka apha engalweni yam. Ndiyaqhubeka ndiyathandaza apha emveni kwakho, iyaswabuluka, ndive isuke. Uqhubeke ke wenze ude kubekho laa period uthandaze ke, ugqibe, nam ndithandaze. Emveni koba ke sewugqibile uthandaza, ndizithandazele njengoba vele bendihleli ndivuka ndizozithandazela. So into eyenzekayo ngeli xesha, tata, ndiqonda uba andazi noba mhlawumbi kuba ndivuke ebuthongweni okanye ndiyozela kwathini, noba iyenzeka nale nto. Ndithi ndisenjalo ke, ndisekuloo process uba ndisebubhideka uba inoba kwenzeka ntoni, yinyoka evela phi le, kufike kum ukuthi uyakhumbula ngelaa xesha ufika apha entabeni, uchazela utata uNtsibande ukuthi buthandazela abantwana kwathini esikolweni, ingalo yakho iqaqambe. Ndikhumbule nyhani tata, kufike ke ngoku kum apha, kube khona into izwi elithetha apha kum ukuthi kusuka ke ngoku njengoba ingalo yayiqaqamba, ndabona ke kwakushiyeka ke laa mimoya okanye ezaa nyoka apha engalweni, isukile ke ngoku laa nyoka. Oh, okay, ndibonga ubawo, ndilale. Emini ngengomso emini ndiphinde ke ngoku, ndihleli ndodwa apha endlini, ndiguqe esofeni, ndiyazithandazela nakhona tata nje njengesiqhelo, not uba ndicela ntoni, ndifake la maRoma kuqala before ndibe ndiyazithandazela. Kwenzeke the same thing. Ndiyive ke ngoku tata le uba ine-weight, iyasuka apha engalweni le nyoka inkulu. Ingalo yam ndiyive ingathi itsho yalula, yakhaphukhaphu. Ndiyambonga kakhulu tata uYesu ngawe, ndiyambonga nangomthandazo wamaRoma. Ndiyakhuthaza nasebantwini ukuthi mabaziphakamise ezaa zandla. UYesu uyaphendula, noba uphendule nini, uyasikhulula, ukhulula nditsho nezandla uqobo. Ndiyambonga kakhulu uYesu. UYesu Krestu iNkosi. UJesu Kristu iNkosi, baba umpostoli. Siyambonga uNkulunkulu, siyamdumisa, siyamphakamisa. Oyena osiboleka ukuphila, osenzela umusa, wasenzela umusa enangawe baba umpostoli. Hey baba umpostoli, ngizoletha ubufakazi bamandla enkonzo. Amandla mina nje ubufakazi bami, inkonzo ye-intercession baba ibe namandla amakhulu. Yazi uthe uma uyifakile, faka izolo yini, hayi ngayiseva, ngabuye ngayivula. Amandla engiwazwile baba, inamanje ngizwela amandla, ukuthula, umlilo. Baba siyabonga ngenkonzo ye-intercession, siyambonga uNkulunkulu, siyamphakamisa baba. Yo baba, bekuthi ngathi uma ngabe sewuhlabelela lapha kwi-intercession, kuba ngazathi kuba nomunye umlilo ongawazi baba. Yo siyambonga uNkulunkulu, ibinamandla kakhulu inkonzo ye-intercession baba. Siyambonga uNkulunkulu, siyabonga, siletha udumo kuye baba, siyabonga, siyamdumisa uNkulunkulu. Ngize ngaseva le nkonzo ye-intercession, yazi ngayikhipha lapha egroupini, ngayoyiseva kwenye indawo ukuthi ingaphumi nakancane, noma kuthiwa ifoni yami igcwele ngendlela. Namanje unyuwe yi-1, ngivulele yona baba, ngizwa amandla. Ilobo nje ubufakazi bami ukuthi ngizwa amandla amakhulu ngale nkonzo ye-intercession, ilo ngiyilalele nalo lonke nje izwi, kodwa inkonzo ye-intercession baba ingithinte kakhulu. Yo angazi baba ngithini. Siyambonga uNkulunkulu, sibonga umusa uNkulunkulu asigcinele wena baba umpostoli, egameni lenkosi uJesu nabazalwane bonke, busisekani, amen. UJesu Kristu iNkosi baba, uJesu Kristu iNkosi. Ngiyabingelela baba ngegama lenkosi uJesu Kristu ophilayo. uJesu Kristu iNkosi. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu baba, usigcinile sangena kahle enyakeni omusha. Ngiyakholwa ukuthi nani baba ekhaya kwaNsibande uNkulunkulu unigcinile ningene kahle enyakeni omusha. Siyambonga uNkulunkulu, siyamdumisa baba, uJesu Kristu iNkosi. Baba ngiza nokubonga egameni likaJesu. Ngicela nje ukubonga baba, izolo ngithole ilokhuzana inkonzo ye-intercession. Angazi kwenzeke kanjani la egruphini yami, group number 6, ize yangena kabili ngosuku olulodwa inkonzo ye-intercession. Kuthe mesingena okwesibili kwavele kwafika emoyeni wami ukuthi mangihambe le intercession ngiyoyenza, ngiyiqale phansi. Ngayilalela baba inkonzo ye-intercession, ngayilalela ngiphoza ngihamba ngalamavesi lawa kade wenza ngayo i-intercession. Ngithandaza baba, mhlawumbe ngiyihlalile into e-close to 2 hours ngizivalele ngingedwa, ngibhizi nje nale nkonzo ye-intercession, ngiyenza ngilandela ngale ndlela kade nenza ngayo enkonzweni. Eyi baba, ngithole amandla amasha ngendlela emangalisayo, ngoba eqinisweni baba bengi-drain ngenye indlela, bengi-drained kakhulu, bengiphelelwa nje ngamandla ekukholweni. Khona nje impi enkulu engike ngadlula kiyo laphayana eSoshanguve. So iye yangi-drain-a kakhulu baba, yangi-drain-a kakhulu, ngazizwa ukuthi ngi-drained ngendlela emangalisayo. Kangangokuthi bengisaba ukuthi ngizowuqala kanjani umkhosi we-21 days ngi-drained ngale ndlela. indlela. Kodwa inkonzo ye-intercession eyizolo oyithumele baba egruphini iye yangipha amandla ngenye indlela, iye yangipha nje amandla ngenye indlela emangalisayo baba. UJesu Kristu uyinkosi. Ngithe uma ngabe uNkulunkulu eqeda ukungigcwalisa ngala mandla amasha omthandazo after le nkonzo lena ye-intercession akade ngiyibambile, kanti umntanami uzohlaseleka. Wahlaseleka baba uSiphesihle akangakwazi ukuhamba, waphathwa iy'nyawo zadumba umntwana akangakwazi ukuhamba. Kwenzeka nje izinto ey'ningi nje ngesikhathi esifushane nje ngokukhawuleza okukhulu. Ngamthandazisa umthandazo lo kwaMeyi 18, ngathatha ifoni ngayibeka ey'nyaweni zakhe, waqubuka waba nesihlungu emzimbeni, waba enye into nje engingayazi. Kodwa uNkulunkulu baba wanginqobela, umntanami namhlanje uvuke ekwazi ukuhamba, nalento akade imile emzimbeni iphelile. UJesu Kristu uyinkosi baba, ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Abuyile baba amandla kimi, bengingasenamandla, bengiyi-drain ngenye indlela emangalisayo, kodwa abuyile amandla omthandazo kimi baba. Ngiyabonga kakhulu baba, uJesu Kristu uyinkosi. UJesu Kristu uyinkosi. Ngibingelele ubaba nomama, ikhaya lezwi entabeni likaJehova kuyabonelelwa. Sithi uJesu Kristu uyinkosi enyakeni omusha. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu ukusigcina singene kulo nyaka. Ngithanda ukubonga uNkulunkulu kakhulu ngekhaya lezwi. Ziningi izinto uNkulunkulu akasifundisa zona. Ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu, ngiyambonga kusukela ey'nkonzweni zabasha. Eyi, ngafunda into entsha esifundisweni sika Mama Maseko, kukhulunywa ngama-components engqondo, ngoba kukhulunywa ngezinto ezenzekayo kodwa besingaqondi ukuthi zenzeka kanjani. Siyambonga uNkulunkulu ngey'mfundiso zonke ey'fundisiwe, zifundiswa abantu abasha nathi sifundile. Siyambonga uNkulunkulu. Ngibonga uNkulunkulu nangesifundiso sokuhlabelela. Kunamaculo nami inhliziyo yami eye ingawanambithi kahle. Ngiyawathanda amaculo ecilongo, kodwa ngiyasibonga isifundiso esisifundile sokuhlabelela. Ngiyamdumisa uNkulunkulu kakhulu. Ngibona isimanga ngomhla ka-1 ngisalalela iy'nkonzo zekhaya lezwi, ngabona ubaba wasekhaya elalela waze wabuza izwi kukhulunywe ngalo. Ngiyamdumisa uNkulunkulu, ngithi uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Amen. UJesu Kristu uyinkosi bamsibane, ngiyethemba ukuthi uNkosi Jesu agcine umusa wakhe. UJesu Kristu uyinkosi. Siyakudala bamcine ufakazi wasenhliziyweni yami ukuthi ngiyoba umzali onjani, umzali ongakhona ukudumisa, ongakhona ukucula. Uma ngicula sami yashesha ukukhathala, ngivele ngikhathale nje and ngiyakuthanda ukudumisa kodwa angikwazi. So nje siyakudala ngoba lo nyaka esiphuma kuwona ngo-March ngaze ngangena 21 days inkosi cela ngifundise ukucula, ngicela ukulida wena. Uma ngicula izona ziphi izinto emele ngifokhase kuzona namaculo emele ngifokhase kuwona. Ngangena 21 days ngonyaka ophelile kwaku-March and ngayizwa ivoice yami iqaqeka kodwa kwangaba like ukuthi angazi izinto emele ngifokhase kuzona. Kwathi nje ngingenile emkhosini wango-March, wango-October lo, ngangibonga inkosi nje ngakho konke engenzele khona. Ngangena 21 days ngo-October. Ngase ngizophuma futhi ngathi inkosi ngicela ungifundise ukucula, ngiyakuthanda ukudumisa, inkinga angikwazi. Ngifuna ungitshele izinto emele ngifokhase kuzona. And kwakhona into nje encane nje unempela ukuthi kumele ungene 40 days angakawungeni ngokusizwa inkosi. Manje inkosi Jesu ubona nje ngoba ede ngiya lokhu emva kwenkonzo zabasha ngithi inkosi uma ngizongena 40 days izona ziphi izinto emele ngifokhase kuzona. Ngiyacela Nkosi Jesu ukuthi ungitshengise izinto emele ngifokhase kuzona namaculo emele ngifokhase kuwona. Ngathi futhi Nkosi Jesu ngiyacela nje ngoba seyinkonzweni lezi zange-31 bekusekunembeza nje, bengathandazi bengaguqi, bengikhuluma nje ngemdlinzi nangengqondo ngomcabango. Ngithi manje Nkosi Jesu mangaxhala bamsibande nje ekuseni like uconfirm ukuthi Nkosi Jesu umthandazo wami ukuthi ngifuna ukudumisa, uyakuza futhi uzongiphendula. Awu ekuseni izolo bamsibande wasixhawula ekuseni and waphinda bamsiwande-ke wakhuluma indaba yendumiso ukuthi kumele silokhu izona ziphi izinto emele sifokhase kuzona, amaculo, nokuthi iculo kumele uma ucule like ukholwe yilona, libe neminingi, like kumele likhulume ngegazi lenkosi uJesu, phinde futhi likhulume ngalo igama lenkosi uJesu. Kumele ukholelwe kulona, ufocus nje kulona. Nokunye uJesu Kristu inkosi. Bese ngibonga kakhulu Nkosi uJesu kakhulu, ngiyambonga kakhulu Nkosi Jesu. And after ukuqhala kwami after lapho-ke ikhona iculo lade iculo usisithule lithi mana njalo Nkosi. Awuqale nga i-voice yami bengiqala izolo yavele iyaqaqeka. Bengiqala like uma ngishaya indumiso ngi-connect-e kanje njengayizolo enkonzweni e-Richards Bay. Ngiyambonga kakhulu Nkosi uJesu, ngiyamdumisa. UJesu Kristu inkosi mkhulu, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela egameni lenkosi yethu uJesu. Ngithi uJesu Kristu inkosi mkhulu. Ngizothanda nje ukudlulisa ubufakazi uNkulunkulu into akangenzela yona ngephasi ngey'nkonzo zabantu abasha. uJesu Kristu inkosi. Njengoba nje ngangicelile ukuthi ungenzele ungikhulekele ngoba benginalokugula ebenginakho ngingazi ukuthi kuyini. Ngizothanda ukumbonga uNkulunkulu ukuthi ngampela imikhuleko eyenziwa lapha entabeni uyayiphendula. Ngaba nakho nje enhliziyweni yami ukuthi Nkosi uJesu, ngiyakholwa ukuthi umkhulu uma engangikhulekela ngizosinda, ngizophila. Ngaze ngaya endlini encane ngayokhuleka khona, ngathi Nkosi uJesu ngiyacela nje umkhulu before iqala inkonzo nje angibize ezongikhulekela ukuze ngizoyizwa kahle inkonzo, ngoba lento bengayinika ukuthula nje. Ngisho engathiwa ngisenkonzweni, ngisho engathiwa ngikuphi, lento beyihamba nje kabuhlungu, ingihamba ngizwe ukuthi iyahamba lento yeminyaka. Manje bengifuna ukuthi ngilethe ubufakazi, ngifuna ukuyizwa because bengikholwa ukuthi uNkulunkulu sengiphilisile, kodwa ngifuna ukubona impela ukuthi lento ithule nya nya nya, ngoba yathula vele nje ngisuke epulpiti. Uqeda nje ukungikhulekela, wathi uma ungikhulekela mkhulu into eyenzeka ngayizwa lento ngathi iphuma ngey'nyawo la esinyeni, kwakusheka ngenkathi umama umpostoli engithinta khona ukhuleka, kwakusheka ngizwa ukuthi lento iyahluthuleka iyaphuma. So nje ngizothanda ukumbonga uNkulunkulu ukuthi usengiphilisile, sengiphilile manje, lento ayisekho, ayisekho, ayisekho nya, iphelile mkhulu. Ngiyabonga, ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu ngawe mkhulu, siyabonga. Nayizolo nje ngigulelwe ingane lana i-allergic, idle ivorse lenkomo, ingane isiyayinwaya inwaya inwaya. Awu ngavele ngamkhulekisa uRoma 10 verse 9, wakhuleka uRoma 10 verse 9 waMay 18, ngamkhulekisa wona, ngamkhulekela, ngamkhulekela. Awu ngambonga uNkulunkulu, ingane hawu yaphela nje into yanqamuka kade sigcwele umzimba wonke, yathula yathi nya. So nje ngizombonga uNkulunkulu kakhulu, kuningi mkhulu ubufakazi buningi uNkulunkulu izinto azenzayo. Ngiyambonga nje kakhulu uNkulunkulu, ngimnikeza lonke udumo. Ngithi nje akekho ofana naye inkosi yethu uJesu ephilisayo, inkosi yethu uJesu efakazela izwi layo nje, besho laphaya ku-Isaya ukuthi Isaya 23 ukuthi ngemvimbo yakhe siphilisiwe. Ngampela manje ngiyakholwa, ngibonile ukuthi ngampela ngemvimbo yakhe siphilisiwe. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu.